Iningi labantu lishayeke kakhulu ekhikhini kulezi nyanga eziyisithupha kwahlasela i-coronavirus kanti leli gciwane lidlule nabantu abaningi. Manje izwe lizokwehlela esigabeni sokuqala se-lockdown. Imigomo iya ngokuxegiswa kodwa kunesixwayiso esikhona esivela kuhulumeni. Imingcwabo isazoqhubeka ibe njengoba kade yenziwa. Into ezohluka nje kuphela ukuthi sebengaba yikhulu abantu abasemncwabeni. Lokhu kwethulile umthwalo emahlombe abantu abaningi njengoba sekuzovulwa nemingcele nokuyinto osekunesikhathi eside ilindiwe. Kunemigomo ke ebekwe nguhulumeni. Asizame ukuthi singabi budedengu njengoba sesibona nje kwezinye indawo abantu sebehambela bangafaki imask babe yixuku. Asikapheli lesifo sisekhona. Udokotela uNkosazana Dlamini Zuma wexwayise umphakathi ngokuthi ungayephuli imigomo ye-lockdown emngcwabeni ngoba imingcwabo ngenye izindawo lapho leli gciwane libhebhetheka khona ngamandla. Izinkonzo zizokwazi ukumumatha umthamo wabantu abangama250 kodwa kumele lesibalo sehliswe uma ngabe indawo incane. Ungqongqoshe wengeze ngokuthi ayikavunyelwa imilindelo, izikole zokusoka kanye nabalandeli bezemidlalo ezinkundleni.